Alright guys, ngiyanibingelela bafethu, ngisabingelela umanyazini uDunga amanzi ukukhasikasa ukubasiya kwezulu. Bafethu sila eMthunzini. This is my home time. Kodwa guys angihambi ngedwa ke, kunomuntu enginaye. Bafu ukhamba kahle. Sikhona bavamba kanjani? Ngimnandi mfethu, ngimnandi mfethu. Alright. 100 kakhulu, 100 kakhulu. Sithini mfethu lana? Ngibona usinda amaglass, amaphepha, kwenzakalani la? Mfethu siphethe uvala la, Uvala. 1 December, sonke sipheleleni FNS khona. Ithikithi lu 60 rand. Mani bathathu sobo 50 rand lilodwa. Kodwa yabona sesigijime sahamba kakhulu ke. Ubani out lona vele? Mfethu bangibiza ngo New Tones abangaziyo bathi uJesu. uJesu Showcase besihlangene sonke lapha. Lona wala eMthunzini koSipama. uJesu wesha. Wala iduze. Showcase. Manje mfethu siphatheleni lapha nge31 kuvala. Mfethu ubumnandi kuphela, siyaqala ngo2 kusho sound nje koze kushaya ingakusasa. Khona old school, khona i-new school, khona i-trap, khona igqom, khona amapiano, yonke into ongayicabanga. Khona ngisho abantu abadlala ama-drums. Mfethu nje i-festival yomculo one way. U2 wanini wantambama wanamhlanje? Yebo, u2 emini koze kushaya next year. Sikuphi lana? FNS khona obanjeni lapha kwaSipama. kwaSipama. Showcase. Kansiri. Zikhona ingane. Mfowethu lalela. Swenka into engayisho. Qoka nje uDeniman White mfethu ukuze sifanisane sonke uzobona na kuzoba mnandi. Nali ithikithi lakho liyatholakala kithi sonke. Khula box. Ukhula box mfethu u50 rand. Esangweni ke zobe selu 80 rand ithikithi kungcono uma uzothola manje. Ayikho iplug engithola ngaphansi ngaphandle khula box. Mfowethu utshwala khona zonke izidlo ukagesi utshwala nje obuqondile inqwabi. 100. Hayi shuthi bafethu sidibana khona kwaSipamu nge31. Nge31 bafethu nali ithikithi. 60 rand wakho mfethu lo. Then kusoba mnandi nengane ikhona, omamazi bakhona kube mnandi. Sharp 100. Izo